Sanders. Atesa now. And I'm a coach favorite artist. Yay! Cinema. When I bought favorite food. Papa for so great. Nathanda ukwamasi. Zaka. Ay, puku. Kulmel bangs lu. Ay, bo. Hungje. Sakar. Don't pumping with me. Pumping with you. Which now Pilani? Why am I funding some boys? Pilani, this one is broken my top. Unzani Pilani? Nakushaya mina kuqala iyayithanda lento yakho nensuzi. Ngeke siloku silelana nokushaya mandala. Kama kanjani bakhumbula Mbhekeni umthunza kuza manje sozokuza umthunzi Kanti sekenzakalayo. Mbhekeni, wazi nje. Sizovela siphathe Mbhekeni. vele Mbhekeni ungazi ngale mpungulu le mpungulu iyahlala Hlange mina bonga mfethu. Naqa manje. Bafethu, ngeke ngakwenza ibhizi ngikhosana nathi. Ngibhalani inkani. Mshaya ndoda na ungamnyeki. Bo. Sino kancane. Ungangiphapheni ngingcwezi kakhulu. Okay, hadi. Bafethu, sephelile kanjalo nje. Bafethu, ngiyazi ngikipendile. Ngidlo mkhulu. Ngizongitshengisa lodumo. Sokhabatha sana. Ngithi mina ngizonyenza. Shiko is to see. Isilungu sikata sibuhlungu kangaka. Go home to eat. Ngeke ngihamba. Ngathi manje ubhekeni bami akathi is to see. Ukuhamba ukubona. Hey, bonga. Master usikhobani lento ngithanda. Angifundise isilungu nami ngambe ngicela. Isho lento engizoyisho nge-English. Okay. uMandela bekayi-president esigaki South Africa. President react 8. Yeah? Uthini ke manje? President nearly 8 9. Bangayini ntsamba thina ngikhulumela yena. Ngiyasala.
Ukungithemba tsaki ngizokubonya futhi. Bonya na. Ngizothini wazisibavane la. Azi kahle ngibuya kumresimile. Mina ngibuya tabi uzongithini? Uliyahihisa kungamane sithukane. Ngizokudonsa la ngichaphaze uyobiza umuntu ukuthi umbhekeni. Aze yini manje lento ekhuluma? Umuntu yabo nokudla yabo chill. Wow, sister Pizza. Oqala nje. Ngiwa, yini ngabuthela. Oqala uyisi. Oqala waphumba. Oqala wami umhlebezo. Uzongithini? Zomnyinje ukunuka. Wafethu, yangimaza nje. Manje sisazwana. Bonga nyutha. Become a magician to abracadabra, all the sadder. Thoughts of me, thoughts of she, thoughts of he. Asking what happened to the feeling that her and me had. I pray so much about it, need some knee pads. It happened for a reason, one can't be mad. So know that everything's cool. And yes, I will be present on the first day of school and graduation. I'm sorry, Miss Jackson. Ooh, I am for real. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion times. I'm sorry, Miss Jackson.